Haleluya. Uma wambeka komalume uyakanqoba. Haleluya. La emzinyathi kababa inkosi umzonjana. Haleluya. Futhi nami likhona igazi lasebukhosini uma linganingi lophiso odwa nje. Kodwa ukhona. Amen. So siyabonga nje kakhulu bazalwane inkonzo kamfowethu Nhlanhla. Haleluya. Uhlobo oluka nje. Haleluya. Okokuqala nje ngibeke kubo bonke abazana abantu abadala obaba uBishop obaba uNgcobo namakhosikazi abo nemindeni yabo nezingane zabo. Siyababingelela egameni lenkosi. Haleluya. Abafundisi bonke unyawonke bonke. Haleluya. Kuyenze komunye uthi ubaba ungale uthotha umazi. Haleluya. Siyabonga bakhona la ngaphambi sanibekele namakhosikazi enu egameni lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. Nabafundisi wa still young, wa still growing. Siyababingelana siyatsho babe khona endaweni efana njengalezi because uyafunda njalo noma yini enza la usuku khona there is something uNkulunkulu akufundisayo obusafana nakuqala muka dukhona. So we are learning usuku nosuku siyafunda. Haleluya. Bomama nje bobaba nonke siyanibingelela ihlobo abangani nonke siyanibingelela basuka all way kude lapho esuka khona siyanibingelela egameni lenkosi. Haleluya. Ngokuhlonipha nje nonkosikazi wami Mzobe lapha eduze kwemoto le yeKaizer Chiefs. Haleluya. Ngiyaqhatha ngoba usemabhodweni ubhizi kodwa uthi akazozwizwa ngoba sekushumayela indoda yakhe mina ke. Amen. So ngicabanga ukuthi ngakhe sezile. Haleluya. Kade silana ke bazalwane ebusuku. Ngiyacabanga nje ngibonile endlini manje ngiyalala beku 3:30. Wabefika ngikuthi abazali bakokwala ngihambe ngibashiya beku 3:30. Ababuze 3:30 futhi ugadile washo ukuthi fawucupha bafakisha u7 usuvukile uzogcina uvuka ngo1. Kanti lesivele silokho sihamba le ndlela sayaqala noBishop. Haleluya. Makusathi uNhlanhla uhambile emhlabeni. Sahamba naye saya la kusekwenzeke khona. Ithini safika lapha sathatha ingubo zakhe. Haleluya. Nombhedo ugcwele igazi aqoqa yonke into. Aqoqa izinto sayifaka emotweni saphindela wazaba kabili. Amen. Ithini safika khona umndeni lo owafika nomba khona la. Mhlamba khona ababa ade bekhona mhlamba abekho you never know. Haleluya. Mhlambe futhi bakhona kuyenzeka babe khona kwabe bebeshila ukuthi bakhona ngiyacala besobanika ithuba nabo. Amen. Basho kusenhlizweni nabo kwenzeka kanjani kwenzakalani mhlawumbe ngoba bekho bengicabanga okay on call. Don't worry, we'll give you a chance. Masiqeda la siyabonga ukuthi sayikhohlwa kanti kubalekile. Haleluya. Ngoba phela ilanga Nhlanhla kade ehlala khona ngiyakhumbula bedidekile bethi ngoba eshonelani nizokwenza kanjani. Sathi noBishop ngoba sabafundisi sicela ukungena la delale khona sofike sikhuleke nje. Sithandaze egameni sathanda nabo sabakhulekela sakhuleka khona nogulayo sayakuyena naye samkhulekela ngegama lika Jesu. Haleluya. Saqeda kuba khona noBishop senze ubudoda because siwu20 sasingafika seyise uma kushoni umqondo uyadideka sasingafike seyise sebehlaza plus sasingabafayile okholo futhi akhe into ayithi abafundisi kwafike nje ubaba omdala nami nobaba umtshali sahlomisa ingovolo kusho njalo. Hallelujah. But we decided to be quiet. Hallelujah. Because ekugcineni usahambile uNhlanhla there's nothing we can do. Into office uyenza uyenzisisa kahle umuntu esaphila noma yini bese sewahamba there's nothing we can do. Yonke into isandla sikaNkulunkulu. Hallelujah. Futhi kwangeke kube kuhle lapha dlwesisha ama thread esingesiwenza. Uzobona into kulo Nhlanhla siyabuya siqamba amanga lesibuya. Ngezwana bazalwane. Hallelujah. So we decided to share yonke into siyekele esandleni sikaNkulunkulu. It happened. uNkulunkulu bekhona. Haleluya. uNkulunkulu bengafuni bengeke kuze kwenzeke. Ngiyangizwa yonke into yenzela uNkulunkulu bade khona usuke khona. Ade ngibona nje enye into lapha ku TikTok before ngiyezweni. Omunye ubhadi ehleli umfundi wesikole linduma wakhe eduze kwegate wala icasuka khona. Wathi nje 1 minute esuke ecasuka khona imoto eMercedes izovelize la ade khona. Yashaya igate yahlephuza yaqeda. Ngathi uba lo bhuda zange acasuka suke futhi ngakushonela. uNkulunkulu sivela ngazo zonke indlela. Ngoba uNkulunkulu uyasithanda. So mesevumele there's nothing you can do. Umfethu umhlenge umfundisi ongilamayo wejula ukushumala ngayizwa ngayo lento bakusona isambulo sami. Ngezwe ngelanga uma ekhuluma uthi abantu bahlukene kabili kunomuntu oyishort story kunomuntu oyinovel. Uthi short story ile ncwadi othi buyifunda isheshe iphele njengale. Amen. Uphila isikhathi esincane bese uyahamba. Kube khona inoveli ile ngaka engangeBhayibheli. Amen.
lo ufunda isikhathi eside mhlambe unyaka wonke uze kuphele exam. So abantu bakanjalo kunabantu abasheshe bafike emhlabeni basheshe bahambe. Haleluya. Kunabantu abadonsa isikhathi eside babe njengobishop boba u2 inwele kuze edekeni lezimhlophe namade ngibona khona inwele omhlophe oqala la ngoba futhi kulolu hlobo lizophila isikhathi eside nayo inwele ezimhlophe iqala ngeke vele iqala kanti ngi-short story futhi ngi-novel. Amen. So nansi into ebalekile because you don't even know ukuthi uyi-novel noma u-short story yokuthi isikhathi usaphila uhleshe ukwazana noJesu. Haleluya. Lento kaNkulunkulu akusinto abantu abadala into anombapho usawusazi. If nje mina ngiyazazi ukuthi at the age of 8 ngiyahamba emhlabeni, I promise you uJesu ngamiyeka namhlanje ngiyo enjoy kumnandi swing. Imphindele if uJesu angathi mina at the age of 75 uzohamba emhlabeni ngingenza sure ukuthi ngezweni ngedansa ngifaka ingoma emotini yami ngifaka ukhula box ngidansa ngi-enjoy. Isizathu esidala ukuthi isindiswe eminyakeni engasindiswa ngayo ngoba ngizazi ngizohamba nini. Amen. So kungazazi ukuthi we short story noma novel yakusiza ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho ukuthi uma kufika isikhathi sokufa ubonane naye ezulwini. Amen. Kunenye family before ngingene la ngingene ezweni bebathathe ekhaya kwakuMata kuMaria kuLazaro. Ngiyasazi story. Kuthiwa uLazaro kwakuwena ubhuti omncane kulomuzi. Body of this family abanamaba nababa. Ngeza ezweni lenduduzo. Lana uJesu beyiJohn beshumayela afikele khona kulomuzi. Afika ahlale khona mhlawumbe adle. Mhlawumbe amgeze inyawo. Amen. Adla hambe. Ngelinye ilanga uJesu sebefika la. Both of these sisters, ethu Maria wahamba ohlala ngasenyaweni zakhe. Wala uJesu meshumayela uJesu ekhuluma. Kanti uJesu that day noma ngavezwa kahle from the Bible ungakufunda ungakuthola kuzohamba ufundisisa kahle ukuthi uJesu ekhuluma ngento i-resurrection ukuvuka kwabafileyo. So lo sisi wayizwa kahle likhona ivesi lento yokuvuka kwabafileyo ukuthi uma kwenze kufile ukufa kodwa ufa kokufuna uJesu uzavuka. Amen. Lolo mdala webhizi kitchen epheka ebhizi enzela uJesu ukuthi abe na something to eat. Vele uJesu ngena la ngoba ezodla kulomndeni. Amen. Kuthiwa waqasuka lo sisi lo uMata watshela uJesu, Jesu awukhathaze ngani ukuthi udadewethu ubhizi uhleli njengevila mina ngibhizi ngiyapheka. uJesu yabaphendula ukuthi cha ubusisi wakho ukhethe kahle uhlala ngasenyaweni zami wakhetha isabelo angeke asiphuca umuntu. Amen. Hallelujah. Kanti kuzohamba kuhamba isikhathi kulomuzi kusazoshona kodwa uJesu uvamile ukufika kungakashona. uJesu akafiki sekuze kwashona. Ufika ngakashonwa bese kushoniwe sikukhumbuza izinto ezake zashiwa before. Wafika kulomuzi lo wahlala khona waxoxa nabo ba understand ngalento yovuko. Kanti ke ekhaya kusazogula uma sekugulwa uJesu angaba khona. Kwagulwa waze wathunyelwa someone else. Hamba umtshele ukuthi lo amthandayo ba uthi lo bhuti ngabe emncane behlala eduza kwaJesu. Wazi uJesu wahlangana naye bazi baba njengobaba nendodana. Amen. And bazi babona uthando uJesu analo ngoLazaro. Kanti ngelinye ilanga uLazaro uzohamba. Amen. Uma ethunyelwa kuthiwa Jesu woza uJesu wangeza waba busy. Kanti ngoba busy hayi ngoba ebalahlile. Ngoba kusayisizini nje kaJesu abe busy. Uma uJesu eqeda ukushumayela ethi uthi uyakhona kuthiwa ungabuseza sezinsuku zabazine eshonile. Wonke umuntu omala phambili ngicela ubamba it's either uya educator noma uthola information ngokuma kwakhe la. So kulento engisho incane kodwa ibamba. Kuthiwa sezize zabazine eseshonile. Amen. But still uJesu waya khona. Uma uJesu efika khona umuntu oqala wamhlangabeza ilona eThumata. Uthi Jesu ukuba bukhona inga unhlanhla umnawethu akazange azashona. Only if bukhona Jesu yamphendula. Uthi Jesu okholwa yimi noma efa kodwa phila. Ibambe lo part. Kodwa okholwa bani yimi. Okholwa bani uyena uJesu noma okholwa uyena kungafika isikhathi sokufa. Yeselenga.
kodwa uma ushonile kanti ukholo uye kunokuvuka. Into abayiphutha ukuthi ushone kanti ungasaphila. Ngoba kwenye indawo uzofunda incwadi kaJohane. uJohane 14 lothandwa abantu. Uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho umuntu oyoya kuBaba ngaphandle kwami. So noma wafisa kangakanani ukuya ezulwini kodwa if uJesu awukazi ube na you are not going. Don't try to educate you. Educate. Ngoba ngezwe lami ngathi ngingafundisa kunabantu abadala. Nabantu abadala fonga memezi. Fundisa ubothisha. Uthi lo uthi Jesu okay it's fine. Waqhubeka kancane uJesu wahamba wamshiya. Wafika lo wesibili uMaria wezwa kuthiwa unanga uJesu ngasegeyithini uyangena. Washiya phansi yonke into la dehle khona abantu adehle nabo emduduza. Wagijima wakuJesu. Amen. Uma efika kuJesu uthi Jesu ukuba bukhona. Inga uNhlanhla sengisho Lazaro umnawethu akazange azafa. Jesu shinto efana futhi uthi okholwa yimi bamba akushonga isonto. Wadidiki uthokhonza isonto la ke isonto lingenda nokholwa la ushongo nhlobo. Ngadidi uthi ngigqoka ukholo theke usamgqoka ukholo lwezulu na ungawugqoka ukholo ungayinhlobo. Ungase esontweni ekuthile futhi ungayisontweni inhlobo. Lento ayingesonto kodwa iya ngokuJesu. Uthi nakuyena lo uthi ukuba ubukhona ingawumna wethu akazange azafe. uJesu amphendula athi okholwa yimi noma efa kodwa uyaphila kodwa umekholwa yimi. Into ebaleni ukukholwa kodwa ukukholwa uyena. Hayi ngoba abantu kahle bayakholwa. Bayakholwa sikholwa into engafani kodwa ukholwa uJesu noma kufika isikhathi sokufa kodwa uyavuka. Amen. Number 3 kuthiwa bathuka abantu. Bathuswa ukuthi lo kade imthanda kangaka nangu sebhizi naye kuthiwa abantu abadala. Into yokugcina uJesu ayenze umebona uMaria ekhala kuthiwa even Jesus himself wakhala. Ngoba akukho wrong ukukhala makushoneni because ukukhala kwenza ungabe stress futhi ungabe depressed. Ukuthi afa ukukhala njengomuntu ongelalithi ufuna ukukhala uthi sebonana. Akukho wrong yini bazali? Khala. Kodwa bukhala for ukhala ucabanga. Kodwa ukhale ukuze ungabe stress futhi ungabe depressed singakise eclinic ungaexpect. Amen. Khala kodwa ukhale naphakathi unento ethi one day Jesus is coming. One thing uzombona lo hambile only if eshone ekuKristu. uJesu wabeqeda ukukhala waseyahamba wathi nimbeke kuphi? Wathi ayisezizineke. Uma kuthiwa zine akukho wrong ngiya-educate futhi. Because before bebengekho ucebelo lwethu ade khuluma ngawo unkosikazi umfethu. Bengebe no off pop. Amakhaza bengekho. Uma ushonile bubekwa ekhaya. One the reason uday 1 kade ungancwadi ungenze ukuthi uqhulekile awushonanga. So deswade bekubeka bekunika ithuba mhlawumbe usazokhola uphaphama. Abekho abantu educated to know ukuthi bamenze izinto zakho kuthiwa hayi usihambile. Abazi ngoba ishiqulekile half dead umuntu equle usuye half dead. Khona baningi abantu abavuka bequlekile esabangcwaba kanti bequlekile. Dala hayi manje ikhazoshaka Zulu. Banga khona amakhazi. Qulekile wavela wambelo wafo waphaphamisa semgodini. Akukuvuka. Day number 1, day number 2. Kungenzeka futhi ukuthi usengavuka day number 3 kodwa mase ku4 they were guaranteed ukuthi ngiyasavuka noma kuthiwani. Akekho umuntu ongathula for 4 days. 2 eyinto eyenziwa futhi ngekhathi zakudala ngiya-educate bekubeka lento ekuthiwa ikhandlela ngikhulume ngayo kakhulu ebusuku. Ngoba umsebenzi wekhandlela bekwenzela ukuthini uma kwenzeka umuntu kulo 4 days esalindiwe noma 2 days noma 3 days elindiwe kungenzeka sesimngcwaba usedliwa amagundane. No amakokora simngcwaba ikhale ngasenalo noma indlebe ingasekho. Ingakade silayithe ikhandlela ikhandlela lifaka umuntu ezulwini. Whether ulayithile noma uzange ulayithe it doesn't mean nothing. So David izwi lakho Nkosi linjengesibane enyaweni zami. So into isibane ekutshengisa indlela is the word of God. So if umuntu onezwi unesibane that you take it to the Father. Inkinga ukuthi ungabi nezwi. Then you will wander around. Ungena indawo where you are going.
Amen. Ngiyazona bangcwele. Lithi iBhayibheli emva kwalokho ke uma sefika ethuna uJesu wakhule wabheka phezulu. Ngicavula incwadi kaLuka 16. uJesu wakhule kuJesu wabheka phezulu. uJesu ebheka phezulu wathi baba ngiyabonga ukuthi ngizwa njalo. Waseqeda wamemeza wathi Lazarus come out. Amen. Wathuma futhi laba abakade benayo ukuthi hambani nimkhiphe ingubo. Bamqaqa ingubo. WaseLazarus waphuma ethuneni. Bishop, yazi ngafunda istory futhi nawe uyasazi. Bona abantu abaFarisi nabaSadusi bafuna ukumbulala futhi uLazarus wade evukile. If uLazarus wahamba uJesu wanganalo, wezogcina uLazarus engahangizwe kade evukile. Yeah. Kwafanele uma evukile akumaintain futhi ukuvuka kwakhe angasuki kuJesu. Ngoba into ebale ungasuka esontweni, but ungasuki kuJesu. Yeah. Hayi esontweni ungasuka. You allowed. Change the churches. What ngeke ngayiphi indlela. Nami ngibona nje ngizalwa kwelami ibandla kwangila. Nawu uzalwa kwelakho. Nawu nelakho ibandla. Zalwa amabandla angafani ngoba sila. Bathe shoma mbishop wafika uNhlanhla safika uNhlanhla egula sathandaza lapha sabanika uJesu basindiswa. uNhlanhla egula uNhlanhla wangamthatha uJesu. Kodwa bona basike uNhlanhla wangamthatha uJesu. Bona bamthatha uJesu basindiswa. Bathi ngokuhamba ngokugula kwaNhlanhla sifumana uKristu. Yeah. Haleluya. Bona bamthatha uJesu. Lento kaJesu umusa nje. Futhi it's a choice of a person. Ngakhuluma nje la umthathe futhi ngathi ngiqeda kuthiwa not now. So beyasibona. Usho kanti ayazazi ukuthi uyi short story. Ujesu ophila isikhathi side and sifishane. Ngoba into ethi abantu bangakhonzi lento ngisho ukuba mina ngiyazazi uphila 75 bengizolinda bese ngina 74 bese ngamukela uJesu. Ngezubili ngoba umnandi ezweni. But we have made a choice. Ngenxa saso Hambani emhlabeni. I love intshumayelo kama umefakazisa unkosikazi umfethu. It is very important sokuthi siujoinele umshwarensi. That is God. Ngakho khona ucebo lethu khona Bob all this stuff. Bajoyine singcwaba kahle ngesizotha. What about your soul? Kaba singcwaba umzimba. What about umphefumulo wakho? Did you know ukuthi it's very dangerous lento yonga understand ngomzimba bishop because asithola ithuba to educate. Kade ngibhalela ngithi what is more important ye counseling because abantu abakwazi ukuthi what is that. Abakwazi ukujona. Abazi lapha lutho. Ingakho umuntu bezongcwatshwa ngigqibela 5 from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Abantu bahlanganyele silethi inkonzo khona siba educate. But isikhathi sifika sizoba educate abekho. Babhizi basetshwaleni badaba. They trying to release themselves. Ingabe beza la sibanike izwi sibaduduze. Uthi kufika isikhathi sinje ade befundisekile. Because ukungazi ngitshela number 1 umzimba womuntu nje. Emakhazeni uyadatshulwa kanje. Khisha ubuchopho. Ufaka uvolo la ekhanda. Number 2 uyadatshulwa la. Kukhishwa wonke lento engaphakathi. Ufaka uvolo. Akusekho. Yabo nje uNhlanhla kade wahamba ngosuku ashona ngakho. La sinomzimba esowubeka after 10 years or more than 10 years umhlabathi uphenduka umhlabathi umzimba uphenduka umhlabathi awavela khona. Ingasithi thina abafundisi eshumazi umhlabathi uphendula emhlabathini. Into ebalekile is not your body leni ithanda inekela. Le faka ifoundation efaka amashiya la exhunywayo le abantu abayisebenzela kakhulu kanti kuseduze kubo la e6 feet futhi akusasekona e6 feet manje noma 9 feet. Siyangcwatshwa phezulu komunye umuntu manje amathuna asekho. Ngenhlanhla nisemsebenzi ngasekhaya amathuna asekho. La so khona sekuhamba la awasekho. Usungcwatshwa phezulu komuntu wakini. So 3 feet. Ngizoba lapha ejini zami uma simba siyayibona ingubo le. Lengubo le lenhlanhla siyayibona ingubo. Nansi ingubo khona umuntu edekhona. Ngathi kufike igugule lo muntu uzophuma hamba. And amandiya they don't even care about ibody bakuthatha lapha bakufake lapha ushisa umzimba bawufaka ubhayiwa into ebalekile yangempela lesingayishumayela lesingantshela umoya wakho. Amen. Umoya wakho wona obaleke kakhulu okudlula ngicela ufunde incwadi kaLuka 16 ngithandaza ngalo verse. Ngifuna uzazi ukuthi uma ukwenza ushona uJesu ngena uya kuphi awukwazi lokho and uJesu utheni ngokufa. Luka chapter number 16. Luka chapter 16. Oh, okay. No, before that, Luka, umshumayeli chapter number 9 verse number 5. Kuba ngithe umula it's either you educate us. Just fundisa khona sokwazi in the future. Umshumayeli chapter 9 verse. Umshumayeli 9 verse number 5, yes. Verse number 5. Yebo, ngivulele kahle.
Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Ngokuba abaphilayo bayazi bazokufa. Khona bakhona labaphilayo. Ningayiphami izandla kodwa abantu badala. Kodwa nonke niyaphila, nisazofa. Hayi namhlanje. Angifuni ungakhuluma ngokufa vele kushoniwe. Sazofa. Ingakho ke umama uMzobe kade ethi dlala insurance. Afpop. Ungathathi imali lokuyidakwa. Kunemngcwabo esodana sesingayi kuyona. Ngoba athi ungawudlala umshwarensi uyohluphelisa. Uthatha imali uyidakwa namantombazana. Sifike emngcwabeni akho kudla. Asazodlala. And inkinga wena athi udaka usaphila bawutshelwanga. Wakhala wangavuleka umqondo. Khala kodwa umqondo uvuleke. Hamba udlala umshwarensi. Make sure. Hayi. Le mali yeBrazilian head. Le mali yokukhokhela intombazana ukukhipha ite nayo. Le mali wona ntombazana obhizi wondla ngayo indoda. Ukuba udlalela lo mzimba wakho singcwabe kahle. Sihlupheka nje la engqondweni awuyithola ngitsho ukuthi be educated. Khala kodwa ingqondo icabanga ukuthi thatha le mali yeBrazilian hamba udlala afpop. Nemocebo lethu. So ngcwaba kahle ngeimoto ezithuli the. Emngcwabeni wakho sodla amadombolo. Sidle chicken. Sidle usu. Kweminye imizabo kudlongisha ama status yabantu ade beyicabangela. Niyenza semngcwabo ade ngisemngcwabeni wakangcobo manje. Ade ngisemngcwabeni wakangcobo ngamba nondu. Kwabe kuyitafula lapha kangcobo. Kwabe istambo, kwabe kuphuthu, kwabe ka usu, kwabe yonke into ongayicabanga about labantu they prepared themselves. Amakheke sabuya nawo. Nosu. Safaka plastic ekhaftini siwenze njani kuningi. Uthi umfundi umthaphi uthi umfundisa into zakho hamba. Hayi iproblem bebecabanga. Uthe phila wacabanga lento yongacabanga ukuthi angizoshona ngoveza umuntu ngeke uveze umuntu sowuphula. Number 1, number 2 uzosinika stress. Asasenze njani usushonile. When usulele wena it's either ususe highest noma use paradise. And awazi ukuthi futhi awunandaba nathi. Kuhlupheka thina ngawe wena usulele. Uwathatha imali yakho le ufake ngayo isiliva noma igolide. Wathenga ibhokisi usaphila. Hayi. Hayi zikhala. And awungcwatsho legolide. Bayithathe lapha emoshwali bayiqhumisa qhuqhu bayidayisela. Mina nje uhlobo sami usanda ukushona ngagijima ngiyofuna isiliva fast. Ngidayisela ukuze sithenga ibhokisi enomqondo. Ngiphosa nomqondo ukuthi umqondo uzange usebenzisa umqondo ofaka la. Angithi kuronke igolide kuhle lifake kodwa udlale nomshwarensi. Mukwenza ngo2 uhlakaniphile. Yabona lento ke nje yokudlala umshwarensi akusiya abantu abadala eyanomba. Ngiyawudlala nami nonkosikazi wami uyawudlala. Ukuze makhona shona between two of us. Emngcwabeni kube khona istamp, phuthu, curry rice, kube khona ichicken, kube khona wonke into oyedrink ongayicabanga. Ngoba ungafundi ukudlala imali. Ukuthi okhula kuBishop we don't speak the truth. Lezi ngane zithatha imali zidlele namantombazana. Na amantombazana angasanganamqondo. Adla imali yokumnyumuza wanandaba. Uyajabula ukuthi igcwala ifridge kodwa akazi ukuthi lo mfana uyawondla yini ekhaya. Nine iqalekise izimbi kabi ngoba ninaki. Lo mama ubhizi uyakhala ekhaya ukhaliswa ingane yakhe ayimondli. Wena uzenza umfazi ongazange ashada. Ngoba ungashadanga usumfazi uyintombi. Ubekezela ubhanqwa ubhanqi uyabekezela. Nibhizinisi imali yalo mfazi abumfazi uenjoy imali yakhe yengane yakhe ayikhulisile ngenyembezi eyikhulisa kanzima mhlawumbe lapho ngishona ubaba wengane yawazi ukuthi manje lokulahla ubaba wengane akulahle ubaba wengane akulaxaze ngesitsotsi ukhulisa ingane wedwa kuzofika le ntombazane yakamnikazi izodla imali muso just khona yolunga kulowo muzi kulo budlelwane beni ngeke kulunge lutho yolamlelo kufa futhi kabhlungu ngisho wena ntombazane wambudle imali zabantu ngikhuluma nje intombazane straight ngoba wena tshela le ntombazane kuphindela kini uma kuphela inyanga buzo ekhaya lithengiwe ni rice nempuphu nechicken ngoba ngokubekezela nje lo mfana ihambe ehlupheka ezama amanapukeni ezamela lengane le ingabe ubhizi usamela umakhe impuphu uthatha zonke iqalekise unnecessary and bakhala bomama bufunda iBhayibheli
kukhona ingelosi edila nenyembezi. Ngoba ungawutholi nje umsebenzi impilo yakhe imuncu ilezi nyembezi kama wakho. Ngoba ungawutholi umshado ubani ozokushada uma uyaqalekisa uyakhala ekhaya. Kodwa kusamuzanele kodwa kusamuzanele. Kodwa indaba ingqondo kaZanele ingabungqondo. Ingelosi iyathatha ingelosi buka uNkulunkulu. Iyabhala nangu uZanele ubhizi oqothula imali kaSibu. First in education. Sasa ngitshela niyabona sasa tshela ndabafana bagoduke emakhaya. Tshela abafana bagoduke. Fika nje uthi bhuti zoxoxa into zakho go home. Umfundisi uthe uyadingeka ekhaya ngicela uhambe. Ngoba inyembezi kama wakho zizongibulalisa. Muthi uyezwa le ndaba entshwana intombazana dihamba yavela ukukhona umfana ovela wayinquma unqunyiwe nje. Ngangcoba ngala ngasisitenga enye intombazana eyagwazwa umfana ngokuthi nje umfana uthe intombazana ithi angisakuthandi. Wayigwaza ngamanxebe awu25 ephindelela isiyo clock emsebenzini. Wayilandela uboyfriend yaze yawuclocka bisiclocka wala ngomese 25 yempoba emgwaza. Bethi ngibuye intombazana ayinhle bengicela isithombe somfana kodwa lo sisi wefunani. Wefunani sisi. Labo thani mhlawumbe siqalisa sekhaya. Le ntombazana mhlawumbe ithatha imali idla nalo boyfriend kanti ekhaya umzali uyakhala. Nonke ngikipitile sasa intombazana umuntu uyigodukise kwa ekhaya. Ngoba ngiqolisa ama fridge emqashweni kanti emakhaya kulanjiwe. Ukhala ingane kuze khale ngisho ingane zakho ezalisile weshiye ekhaya. Iyakhala nengane yakhe ayina manabini. Hambe ngitwashaza kukaka ngitwashaza ngoba wena uthatha imali nale ntombazana ifridge liyavutha lapha. Ushana ngeTV enkulu lapha emqashweni kini kushawa ngento engaka yakudala. Hambani ngithatha iqalekise ngonganakhe. Ngokuba baphila abazazi. Basofa. Ngoba uyazazi usazohamba. Hambani yolo emva kwalomngcwabo kaNtantla singakhuluma uNtantla sihambile. Ngicela hambe niyolungisa. Manje bekusola la ufuna uhlale phansi nomndeni wakho ulungise bazalwane uNkulunkulu ayikho into ayithanda njengefamily. Yabo nje namhlanje kuseni ngiza la umfana mbele okhe ngilandele ukuthi ufuna ukukhala uSamuel. Ukhalisa ukuthi izolo ngibuye ebusuku futhi sengiyahamba mhlawumbe futhi ngizobuya ebusuku asasithola isikhathi sami ngoba uNkulunkulu usidalele ukuthi ukunakana. Ingakho uJesu bese ezoshona wathi mama nake indodana nakumama. Le nto okunakana into uJesu amazwi akho uJesu ungawathathi kancane amazwi omuntu esezoshona is very important. uJesu wathi akunakwana. Amen. Ngoba nani nganakani nje ningazwani ngafunani inhlobo. Umuntu othi ngafunani le ntombazana edlisa umfana wakho. Amen. Nakanani? Thandanani. Hambani yondla odlo. Ubaba ade shumela la izolo engishumayela emva kwakhe kade duduza before ngishumayela ubaba uNgcobo. Uthe ithi incwadi Exodus 20 hlonipha uyihlo nonyoko. Uzinsuku zakho zandezweni. Wathi umesho ndala ngeyisi. Mekubizwa ngenyoko akusinyoko unyoko. Isizulu pha. Hlonipha uzophila isikhathi eside. Hambani ke ningahlonipha emakhaya nizobona. You live a short life. Ngizongcwaba futhi. Angidlali ngiqinisile impela ngoba angihloniphe emakhaya. Uma uyalibeka uma uyalibeka. Thina sikhule ngekhaya. Mina kwa1982 August 22 ngimdala ngazalwa la. Lana ngwala ngokuzalwa ngqo. La phesheya la kaMzobe la ngwala ngokuzalwa. Buthi buthunywe esitolo. Uthunywe omunye umuntu uphinde uthunywe omunye umuntu uhambe. Buthi buhlele ebhasini makuqhamuka umuntu omdala buze ubungathi ukhokhile busukuma. Wonke umuntu omama bekuma leza manje ayinele kuba nendoda la ahlala nomama omdala iyobamba isinqe esishwamile ingamnankingi. Baqabulane phambi kwabantu abadala banendaba. Isiqalekiso sithatha yonke indawo. Abuke lo baba odlula athi kusami lento ingathi ngangalungelwe lutho ngoba uma wakho. Ungalungele lutho impela manje leza manje sisangana hamba uyibona hamba ibhema ngo. Uzophela intombazana nayo ingqondo bekubhema noma nguphi. Akusasabi. Amen. Ngithe umuntu omala iside uyakufundisa. Yes. Ba-educator noma ukunika information. Enza noma kuthiwa ukhali uqoma uhamba uqoma la emgaqweni. Hamba endlini. Amen. Funda ivesi mfethu. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi njani basofa. Yes. Kepha abafileyo abazi lutho. Kepha abafileyo abasazi lutho.
futhi abasenawo umvuzo nanini kuko konke okwenziwa phansi komthunzi welanga. Funda ivesi. ngokuba ukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Ngoba simphazamisana. Sonke ade sikhona sonke silala. Funda ivesi. Udukani lapho emnyango. Funda ivesi. futhi abasenawo umvuzo. Lalela. Sho baba. abafileyo abasenawo yini umvuzo. Yes. ngokuba ukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Yes. uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Yes. futhi abasenasabelo nanini ukho konke okwenziwa phansi konke komthunzi welanga. Bamba yonke into ofuna ukuyenza yenza isisu saphila. If usaphila unoma ufuna umnakele, hamba umthengele into zokugqoka, hamba umthengele ingubo, menzela amaphathi, umkhiphe uma wakho, umkhiphe ubaba wakho, umjabulise usaphila. Inkosi isavumile. Angathi bese shonile usuqala phansi ulethi ingubo eziningi. Mbatha la uyakhona ambathe kuphi? Kumbatha ba. Ngicaba nje umbathe Nkosi yami. Ambathe kuphi? Abantu abambathayo abaphilayo. Thenga ingubo. Umuntu esaphila uzajabula ethi ngokula kubusisa. Ngoba isibusiso usithola umuntu esaphila bese zohamba, there's nothing you can do. Qedela ivesi. hamba udle isinkwa sakho. Hamba uyodla isinkwa sakho. Yes. Ngentokozo hamba udle ujabule. Yes. uphuze iwayini ngenhliziyo. Phuze iwayini lakho dakwe. ngokuba uNkulunkulu usavumile. Dakwe uNkulunkulu usavumile, but isikhathi sifishane usavunyiwe. Yes, it's true. Dakwe kodwa umqondo uqabanga. Adakwe ungena Jesu. Dakwe uthatha uJesu uyokudakwa. Qedela ivesi. izingubo zakho mazibe mhlophe. Ingubo zakho mazibe mhlophe ngezikhathi zonke. Nekhanda lakho malingasweli amafutha. Yes. thokoza ngokuphila nomkakho nonke nabafazi. Go home and enjoy your wives. uNkulunkulu usavumile. Hamba nonke nabafazi njani, enjoy yourself, because anything can happen anytime. Ngakukho labafelokazi. Umfazi, enjoy your wife, xoxani, jabulelani, thandanani, khiphanani, ngoba inkosi avumile. Anything can happen anytime. Make sure ukuthi ubusa naye, you enjoy yourself. Ngabukelani phani baba unjani nawe, thandanani. Nabani ngezandla manje ebhishi. Futhi bengafuna ukuya ebhishi nemali, ithi nginsisi mzwana nishonile, izingane ithatha imali yeni, zenza amajekena house nishonile. Umuntu eyemoto ungafuna ukenjoy imoto yakho nomfazi wahamba ngemoto, uzoshona. Izingane zakho le moto yakho uzobe kugcola amantombazane ekudakwa ngemoto yakho. Umuzi wakho lo uthandayo ungafuni nawo buwashona. Ila uzobe kubhedela khona iphilisi nensango notshwala. Nonke eniphilayo ma bizingane zakho uhlale nazo enjoy. Ubuka umuzi wakho uthande. Wenze yonke into ubiza abazalwane bazogcwala la kuthandazwa. Buwahamba. Awubheke emuva. Ngeke usenza lutho. Futhi ngathi wenza mistake. Uthi uyabuya. Qala bufaka usawuthi. So biza abafundisi bakuphebeza. Silanda amanzi, siwafafaza ikuxoshe. Because you are not allowed. Usuzwahamba. Usuhambile ufunani? No reverse. Wonke umuntu athi nanga umuntu ongathi nanga umuntu okenebuya manje umxosha kabi. Akulaleki kuyashisa. Ngeke usabuya. Uzohamba. Enjoy usakhona. Qedela ifesi. thokoza ngokuphila nomkakho. Omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho. oziphiwayo phansi kwelanga. zonke izinsuku zakho eziyize. Zonke izinsuku zakho nansi ifuthi ebuhlungu kakhulu. Kuthiwa zonke izinsuku seyize, it's meaningless. Lezi insuku nazo ziyize. So lokho nako enjoy awazi ngaphela lo meaning kuyisi. Njengoba kuphilena ngifuthu intando bavele kwaphela. Besa ne hope, sane time, safiso okukhulu bavele kwaphela. So I must prioritize time. Amen. Ngona uspend isikhathi sakho ngoNkulunkulu awazi kuzokwenzakalani kuwena. Ngenzeka noma yini. Ngoba sikhole bonke abantu abakhola ngicani phami izandla.
Ngikula nibusise nezinto enhle ningahamba anytime. Kungcono okholwayo kunongakholwa. Ngoba okholwayo umeshona ubona nenkosi aphile naye ungaphakathi ngoba umuntu akafi. Isida uzophila ungaphakathi or uzosha ungaphakathi. So kungcono isikhathi sakho usipende ngokukholwa. Amen. Qedile verse. Ngokuba lokhu kuyisabelo sakho. Ngokuba lokhu kuyisabelo sakho. Kulokho kuphila. Kulokho kuphila. Umshikashika wakho ushikashikayo phansi kwelanga. Konke isandla sakho esifunayo ukwenza. Kwenze ngamandla akho. Ngokuba akukho umsebenzi. Ngokuba akukho umsebenzi. Namcabango. Nakwazi. Nakuhlakanipha. Endaweni yabafileyo. Uphinde lo verse mhlawumbe ngivele ngabe ngisayishuma lentshumayelo nguphe bufeka uphinde ufunde uLuka 16 uqale kuverse number 19 ikhuluma ngoCebe noLazaro. Which both of them died. Wafa lo Cebe lonemali, wafa nongenamali. Lo ngenamali watholakala esesifubeni sika Abraham ekuthiwa iparadise. Lona onemali watholakala eseHades kuthiwa la ekhona wayesha. Kwakusho umzimba kodwa la thina simgcobe kahle ngesizotha kwajabula bekhona lo Cebe lethu kodwa umoya wakhe uyasha. Lona okade nemali wazi wakhala wathi Lazaro wathi Abraham please ngicela utshele lo athathe ihloko atophoze angiphuzise olimi lami ngoba la ngikhona ngiyasha. The question is usha kanjani basengcwabile? Kade kumnandi bethetha nabafana sangcwaba usha kanjani? Kusha umphefumulo wakho ungasekho. 2 umfundi story uhamba nazo uzathi lo nginabafowethu abawu5 ngicela kube khona uzoshumayela kubo ukuze bangisi la uthi uma bengeze uMoses. Amen. Akekho uzosuka la eze lapha yosho. Futhi baphinde bathi kunomhosha between nina nani. Ngoba thina esikhola umasamba siya eparadise. Nana athi ngakhola umanamba niyale ndawo uthi iseHades. La nihlushwa khona unginaphakade. Nathi la siphephethwa khona unginaphakade. Umuntu okholwa nongakholwa akufani. Fanele kusho ukukholwa. Kubuhlungu ungakholwa. Sikushumayeza ukuba wena ungalenzi iphutha uye lapha ya. Amen. And akekho iBhayibheli akukuphendwa ngale kwethuna. If awuzange uzuthola ithuba lokuphamisa izandla lokwamukela uJesu abe inkosi nomsisi usaphila yo unto you. Amen. Qedela le verse ke bengikupha nje uLuka 16 manje ufunde ekhaya. Ngicela lo verse konke ngifuna ukuyisho lapho sengiqedile ngoba isikhathi asekho siyabona. Konke isandla sakho esifunayo. Konke isandla sakho ungisize lapho esikufumana ukukwenza. Kwenze ngamandla akho. Kwenze ngamandla akho onke bamba yonke into ofuna ukyenza fobo kamtshali kunamaphupho hambe wenza. If uthanda ukumba amadumba hambe wahamba. Ufuna ukwenza amathenda hambe wenza. Ufuna ukudlala ibhola hambe odlala. Amen. Yonke into efisa enhle hambe yoyenza. Yes. Ngokuba akukho umsebenzi. 1 kuthiwa akukho umsebenzi. Yes. Namcabango. Bamba-ke ungayithatha kancane ngoba umuntu beshumayela ujolo ukusheshisa. Ngithe ngiyafundisa. Kuthiwa la uyakhona akukho umcabango. Baba ngicela bandla ungikhumbule ngiyakudinga. Kuthiwa akukho umcabango. Aphindele futhi ngiyacela bandla ngicela uzonginaka. Kuthiwa akukho umcabango. Kusho iBhayibheli akukho umcabango. Hawu baba ngiyacabanga unginakele ngicela abantu ubuze ongisheka awunayo nengane yakho Nkosi yami nentombi yakho uZodwa lwathi umthanda lokhumbula uZodwa Nkosi yami nami udadweni lwathi umthekela njalo istick sweet Nkosi kuthiwa la uyakhona akukho umcabango akakuzo awuzwa ntombi umcabango ayikho khona kusho mina ngisho funda iBhayibheli Ngokuba akukho umsebenzi akukho umcabango akukho umsebenzi akusetshenzwa la kuyaphunyuka la lento okusebenza la emhlabeni vuka ekseni ulale ngo4 ulale ngo6 enze ukhuzwayo ngene ebusuku ngasayila emhlabeni uma usafunda uma usaphila sebenza ngoba kuthiwa ngisho nevila lingatholi lutho uma ungafuna ukusebenza ula maphosa kuphela okunikeza imali mahala ngokweBhayibheli kuthiwa sebenza ivila likahle go and work kathi siyavumile ngoba la yakho ngikusebenza
Funda kumsebenzi umuntu eseshonini cha abantu wambona kaba ngicela utshele ubani bazongichecka akho umuntu ozokuchecka wena checka umuntu sichecke wena checkana nami impilo ya umuntu avuke lapha azocheckana nawe wathi if umuntu usahide uyasha aphume kanjani ezokuchecka uma sezulule ephephetho lapha enjoya ngathi uhlale kamnandi ulokuvu uza la uzonaka abantu never yaza kuchecke yayabuye ama memories nemicabango yakhe uzoba nayo enhlizweni kodwa yena ngasenza lutho according to the Bible kushizwe kathali verse nakwazi akukho nakwa akasazi lutho umadene ezingane ngoba nje mina nginengane ngithi ngiyasho manje nginoNatasha noSamuel noAkho noBoy nginombali noSifundo ngaba ezingane ngaba ngibala bese ingale I will know nothing about them fabahlanje uma Mzobe umeshona eqala uma ngishona eqala bezoshona uma Mzobe ukuthi kufike indoda yesibili mhlawumbe akanqumala izogada ingane zami Mzobe engasabona ukuthi ufunani umfazi wami akusekho isikhasawo lo ndoda mina ngisekho ngiyaphephethwa yekela unqumala enje umfazi wakhe maqom nje bengahamba nje ngizobuya hayi beka umuntu washona noma kuthiwa denishadile cover le ndayisekho sengaphinda aqoma ya5 bethanda sekho so man saphila do your best hey ngishumayeza ngezo ngizwa kahle na uzwa kupho ngitshela ngizwa qedeli verse nakuhlakanipha kuthiwa akusekho nokuhlala ngiyasacabangela hlanu but kufanele wenze enzani 1 2 no 3 uma nenza 1 kanje kuzowenza akusekho lutho there's nothing ulele bheke phezulu uthuli faka umhlabathi yena ngale isidu separadise noma Hades finish enjoy awazi uzohamba nini kanjani ngasiphi isikhathi ngithanda ukukhuluma ukuthi uNhlanhla ngikhuluma nani eniphilayo mina ngishumayezana nawe uNhlanhla tshela mina ngiqa ngitshela uNhlanhla ngishumayezana nawe mina sashumayeza saqeda kwaphela support nini eniphilayo nina nifuna ukukholwa ningafuni futhi ukukholwa kodwa le information yazini yes akukho nokuhlakanipha endaweni yabafileyo akukho nokuhlakanipha endaweni yabafileyo yes lapho uyakhona futhi la guarantee ukuthi uyakhona ngakwenza ungawuyala ukuhlala hamba lathi ingane zakho uyithande uyikhiphe baba kwakho ujabulelane bunemoto zulani phela upetrol phela noede uhulumela unyuse niphinde niede enjoy yourself uNkulunkulu usavumile uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila akekho oyababa ngaphandle kwami ngiyacasuna sime ngezinyawo I'm done ngifisa sonke sishumhlale ube munye bese sonke sithandaza ngifuna abantu abasikhosi ngokuhamba kwanhlanje ngiyabonga umqondo wamavuleka amen ngoba khona abantu efa baphindele emakubo abasemkhipitweni as we speak angifuna ukuthi benga entertain I was preaching to you ngifuna ukuthi uhlele indoda yakho ayikushade riches ngicela abantu uhambe ekhaya uyokhokha ngoba lo busy senga ungalokuthi athe ngosofa uma uthi uhlele umbhedeni lo mbhede eyale if lo mbhede uthengwe le ndoda phindisela imbhede kubo ngoba ingane zakhona ilala phansi as we speak ulala imbhedeni ungabondla kubo wena uqala ngibuza mfundisi kanti mina uqala nini ungondla ubaba kaBoy uqala ukondla uma sekufika ubaba othile wamphusha wahamba wayoshadiswa kulowo muzi uma ungashadiswa kulowo muzi awunayo right yokondliwa sondla ingane futhi nohulumeni uyasisiza ngoba ingane yahulumeni uhulumeni uyasisiza futhi ingane siyayithanda yana ekhaya wena hambe yekini awushiwa la ekhamba yekini ba ulethe ubala uma senibhonyana sikwazi nokukhuluma awu neshana awuyangishaya ma wakusuma wakho kipitile yakhiphi kithi ngerathi ukushawa futhi bathi iBhayibheli shaya isideli uyadelela ngene emzini womuntu ongemvumo into yokushawa kahle kahle if kulowo muzi baku understand usemzini wrong mina ekhaya uma intombazane engangifaka ngale ngendlu uma wayikhipha ngomshanelo wayishayize khona yajomba igate ngibamba ikotela ijomba igate uma edla ngomshanelo la ikotela isalana ngathi baby kuyabheda yo bhama lapha edla uma
Angibazi labo mama understandayo lo mfana lo alethi intombazane la uya understand. Ngoba understand ithi ngikutshele ke understand kwakho. Neyakhe ingane intombazane iyalapha ya. What comes around goes around. Ngoba nje ujabuliswe le ngane esongeniswa lo mfana la yakamnikathi. Don't worry, eyakho iyana pha. Kaxulu iyakhona. And ungakhali futhi ngoba utholile uma kusalethe abantu. Musukukhala mase kambe yakho. Jabula, kikiza, ubiza abangani bakho, wenza iphathi ekhaya. Kujatshula ukuthi le yami isihambile. Nami ngathi asiyabantu ngena na. Jabula ukikiza. Ngifuna sikhuleke. Ngifuna ukukhuleka ukuthi ngiyabonga ngisiza. Ngiyabonga ngisiza. Uma khona ibandla likhona lesindisa uJesu inkosi noma kuthiwa inhloboni yesonto la kukholwa khona kuthiwa uJesu inkosi hambe khona ufike ukhonze. Thula uthi khona umfundisi wangitshela iqiniso etendeni. Kuthiwa umzoba wasemthebeni. Uhlala uthi ngathi ngiyamfuna uJesu. Futhi uhlale khona ukhonze. Amen. Hallelujah. Wenze njani? Uhlale khona ukhonze. Bakufundisa ukugcina kwona bakukhulisa benze yonke into. Khule. Thandaza. Thatha imali ungondle esontweni kuphela, ondlekini. Esontweni kufanele u10% kuphela. The rest yakini. Abafundisi abayidle imali. Bathatha 10. Ngiholi 1000 bafuna 100 rand. Uwe u900 wasekhaya. We family. Ungathi ngondla abafundisi hayi umuntu ongasondla, umuntu ondla ufundisi. Imali yakini, ambondle ekhaya. Bekusuka la. Hamba uthi sibo, ngiyaxolisa. Ngicela ugoduke. Yenza njani sibo? Ngifuna ngene ku Facebook nonke ko WhatsApp. Nisi kanje esandleni amadoda siwabone ephethe ikhwama egoduka. Uyobune sibinde sibi ingathi namhlanje ufika uhlale nale ndoda engakhokhela ujabule nayo. Hayi ngiyokubotha hayi umubi. Awuyinkinga ngeke umusuhlola ngisho izwi. Phela izwi liyinkemba ehlwanisa inhlangothi zombili. Lihlaba mina olushumayelayo lisizana nawe. Nami lithi angihambe ngithatha umfazi nengane ngibakhiphe bayinandozi bayispare baye kuphi ngijabule ba ngisaphila. Nawe lithi thatha indoda abathi goduke. Kuze kube khona ukuthula ngoba is the scripture. Fisa sonke sikhuleke. Ungazi mamukela uJesu masithandaza la ungamiyeki umthandi uNkulunkulu ngiyakubonga ngiyakuthatha. Futhi ngicasishe senkosi uJesu. Ngiyabonga namhlanje. Ngiyakwamukela. Eba inkosi. Nomsindisi wempilo yami. Jesu. Ngibonga ukwazi. Lithi izwi lakho. Uyindlela. Uyiqiniso nokuphila. Kuthiwa akekho akubaba ngaphandle kwakho. Jesu ngiyabonga lokuthi namhlanje ngiyakwamukela, ngiyakuvumela, ngene enhlizweni yami, ngene ekhaya lami. Busa qala impilo yami kabusha. Jesu ngiyabonga ngokuhamba kwanhlanhla ngalifumana iqiniso ngathola in Jesus name. Amen. Manhlanhla family yanhlanhla alehlanga lungehlanga. Nkulumoya ngol antidoze. Ungathi ma awusasho lutho ngathi saqala kusanda ukushona ukulokhu isambanani. La izolo besinani. Angifunanga sibe ama hypocrite. Mase khona abantu kuyima simqinisa kakhulu kade simqinisa siyanthanda. Isizathu ingakho sila. Ingoba siyanthanda. That nje on its own. Naba abantu balalile balale ngisho la. Ngathi abamcabangile uma khona balalela. Athi ubishop besamba naye up and down samba itenga ngisho amasonto asezabhekathi sitshengisa uthando ukuthi we love this family. Ngakho ngithe ngiqala ithina sesiqoqa igazi silifake emotini asho ukuthi imoto manje kade igcwele igazi lo muntu oshonile bishop ngicela imbuza uyigeza ngiyazi ngisindisiwe uJesu uyayigeza. Let's show la ukuthi angingathanda uthando lolo alikudlula lo labazalo ngoba umzobo usuka all the way from step uvulele Richards Bay izolo ufikela ezela cisho shayisa imoto yami baba yini bafu ngizelela ka bishop uthi kosazi wakhe Ozahani, let's go home. It's short, ngeke ukuthi labantu abanathanda. Ngeke usuke kude kanje eRichards Bay uzele umngcwabo bese uyahamba futhi manje. Faphindele emuva uyasebenza. Khuzwa ade ngalela asebenza ubusuku bonke lokho ehlela. Uyokhuza ubhudi lo osefuna straight. Amen. Akalalanga na ufika nje uyabona kodwa la. Bephuthi Red Bull nkosana ke mthi baby wake up don't sleep. Let's show. Labafana adebela abalalela lalela. Lalela itendeni. Nithanda ukulala kodwa ninothanda. Let's show love. Nitshengisa ukuthi lo mama niyamthanda.
ngitshengisa ukuthi we support this family. Angifuni kuthiwa utheni ngomndeni hayi asishumayeli sikutshengisile. Sitshengisa siyabathanda si-actile sikhulumanga si-actile. Bakhona ukushumayela kakhulu kanti awu-act si-actile siyahiya. Ngoba ngithi nje ngifike ngo-past 3 kodwa still futhi ngo-7 ngavuka. Still ngisala angilalile. Hayi just nothanda ungathanda nothanda. Buthi nje noma ngathi upastor lava. Qedile. Fundise nothanda. Ngasivala amehlo sonke sikhule ama-friends ethu nalezi ingane ezisagoduke esaxosha abafana emakhaya. Nalabafana abawutshela amantombazane ngicela ugoduke kini nami sengiyondle ekhaya. Amen. Ngoba sonke la akekho phuma discharge. Nawe mama buyithatha igrosa elethwa umuntu ongashadanga ekhaya uyayidla. Udla amanyala kahle. Uyawadla ekhaya. Amen. Uyadla nje. Ulethe igrosa ongayazi intombazane ithatha apho uyadla. You can change from today nevertheless. Sikobisa makhanda sonke ngifuna sikhuleke. Cela nje umuntu okhona uvula umlomo and pray. Bonga uThixo. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu wasifelayo. Wabafela bonke abaphilayo. Ukuba abaphilayo bangayiphileli kodwa abaphilele yena. Abafelayo lithizwi lakho uNkulunkulu ongcwele encwadini yabaseRoma chapter number 3 verse 23 ngokuba bonke abantu bonile basikelelwe inkazimulo yokuyekelwa kwezono ezenziweyo ngaphambilini weNkulunkulu. Size kuNkulunkulu ongcwele. Sula izono zethu. Sula ukwehluleka kwethu. uNkulunkulu ongcwele sikhulekela imindeni yonke. Konke ukuqokozela sithole iyunithi ubunye. Ukuthula nokuhlakanipha. Egameni likaJesu Kristu wasena siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyabonga. Baba siyabulela. Sikunikeza udumo lonke namandla ubukhosi bonke inkazimulo yonke udumo lonke ngolwakho izibongo zonke sikazakho amagunya onke ngawakho. Siyabonga libole siyabonga mzali wethu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyawethanda. Thatha udumo lonke namandla nobukhosi nenkazimulo yonke ephilileyo. Siyabonga Elishadayi. Siyabonga sikhulu ukuphila ivile emzimbeni ekhulayo. Sikhulu ukuphila abalimele emphefumulweni ngokuhamba kwenza uNhlanhla. Heal their soul. Finish imphefumulo yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele lokuthi uNkulunkulu esithandileyo. uNkulunkulu nathi njalo. Thatha udumo lonke namandla nobukhosi ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Okunye bazalwane izolo